akasebenze nje ko Playhouse aperforme khona shama stand up comedy nami ngizobe sengi-right. Ngiyabonga kakhulu Sindi mnganami. Happy no. Hell no. That thing is a low life. He's a gambler. Just teach him, please. Oh no, man. Give a guy a break. Hey, oh, ha, uncle. Fun Santino. Fun Tapusi. Ah, bafana bam. Nini kahle kodwa? Kakhulu. Hayi ngiyaphoqa ukuthi nibe kahle. Hayi, ngiyaniphoqa. Basithi thina uhambile. Ngiyamba ngiyamba. Ukuthi ubuye eTuzuba mfana. Hayi, khona eTuzuba. Ngeke sekungaze kufike thina la eThekwini sizobona wena usashaya nje. Kufanele bafana phela kumele ngiyitanise nani. Kena ni travel lise kumina. Saka travel makumele ngibone mina manje. Hey, ayinkosi. Ayibona uphatheke kahle. Cha, angifuni kabamanga. Ngiphatheke kahle. Uyabonakala mfana omdala. Sibutubutu akahle kodwa sivini. Kunzi. Labona abafana bami lapha eThekwini. La ngikhona. Akuhlali nombala lapha, ngiyantshela phela. Uyabona ekseni ngivuka ngobisi. Yabona mina? Ngivuka ngemilishade. Bese kuthi intambama ama ribs. Ayabusa mfana. Ya, ngiyanimajina nina. Nivuka ngestambe ekseni. Emini uphuthi nefino. Awukosi yami Jehova ntambama ikho yeke. Kodwa cefusi la ungitsheleke mfana wami. Kuhamba kanjani kuwena emculweni wakho ngoba phela unzima kakhulu. Siyasha mfethu yazi uJesu phela. Ya. Wenze imanga emake. Ngapha Suka ngoJesu phela. Hayibo. Uyashaya. Wena Sandile wanqoma umunye wena wenzani manje? Ngoba phela ngagcina umsebenzi nathi usamile. Hayi. Awami ayiboni kahle kodwa izinto ziyahlangana. Yahlangana. Hayi yahlanganisa. Hayi bafisa kuhlangana. Hayi nami uhappy girl ungiphethe kahle. Phethe kahle uhappy mfana. Hayi ngiphethe kahle ngani yomuntu ngabe ngiyisukela. Manje nawo Hayibo. Wazwa ngiphatha kahle umuntu. Ngishekusela. Emini ntambama. Teyodwa. Mama. Oh Nkosi. Yabona. Ukungilanda nje kwakho kungijabulise kakhulu. Ngiyabona ngizamile namhlanje yibo. Kazi ungene yenze ukungilanda umsurprise azijabule kanjani surprise. Ujabule kuhle. Hayi ngijabule ma. Kahle uthanda lento yenzayo le workshop. Phepho uyalazi ngeke uyibuze lonke. Ohlukile nomuntu obuzayo ukuthi KFC idayisayo. Hayi ke mina ngijabulile ke bandla. Hayi ngijabulise nenzele nje lento yakho yenza lapha yana. Sekwenza. Yabo kube kuya ngami. Ngabe nje iyaphela indaba yayo. Njalo lapha makadusa workshop ubuya nebhantshi lakhe linukayo fanele lo sobani imina. Ungabuya ngale bhantshi lakhe linukayo ubuya nohlweza nje ungenza ngisho 30 rand. Phelile iminyaka eminde manje. 4 years phelile. Habe. Mama uthule kangaka. Uthi ibhantshi lemlanuka. Ufuna ukuthini ngempela kumina? Ngiyeke njani ngiyeke? Ngitshele phela ngenze njani? Asiqede ngayo. Asiqede mina ngisayifuni. Angifuni okwangempela. Koze kube nini kodwa ke? Koze kube nini? Ubuye umadakeni unjena. Nsuku zonke nje zaphuma noma wasebenza. Mama ukweyisa lo. Uba madakeni ube nje. Ukweyisa kokushoyo happy. Hayi, ngeke. Uyangeyisa. Lutho baby ngeke. Uyangidelela ngempela phela manje. Fine konke uyakwenza kodwa mina ngiyangeyisa. Buku njani manje? Uyacobezela uyaxhutha umnyama Ngiphume emsebenzini, ngiphume emsebenzini. Ngiphume emsebenzini njani? Ubiza umsebenzi le yanto. Ngiyogeza nje manje. Ubiza umsebenzi le yanto. Hey, ubekezela uJesu umuntu kwayena uyakubona. Ufanele phela ujabule umenzele ukuthi abone na ukuthi uyayithanda lento ayenza. Uzama ukupretenda lutho. Akaboni ukuthi angithandi le. Sonke lesikhathi mama uvela ungipretenda. Hayi. Shuzo ngiphakela ukudla uyakwazi ukupretenda phakathi.
ngiyageza ngamanzi kanti amanzi okupretend Ngenzela wena phela ngithi ngigqoke ingubo kanti uyangipretenda ngelezi ngubo kuningi okuseza kuyanyuka hayi kunzima kuyehlela la kwena ungakhuluma umuntu libhanti lami liyanuka kanti so manje ungwashela zona ubungalizwa noma isikhathi ngalinuka ubungalizwa linuka so manje isikhathi ungwashela lona lalela ngoba ngiyabona ukuthi uyayithanda lento yakho kahle kahle ngifuna lokhu sixabana silwa siqwebhana sengane ezincane uyayithanda lento yakho kodwa ngenani akube nendlela phela okungcono isibonisana ukuthi ukuze umsebenzi wakho ube ngcono uyeke nalezi zinto lezi ezigqokayo uyishintshe nokusebenza lapha eworkshop asibonisana ngenani ukuthi singenza kanjani uqhubeke namahla yakho ngoba phela ngiyakubona ukuthi unetalent likhona italent la kuwena kakhulu uqhubeke nawe wenze lapha amahla yakho kodwa hayi workshop hayi nalela amabhantshi wagqokayo ngeke sengikhathele mina Farid yabona ke baby ngoba ngikubizile la hayi sithandwa sami manje ubhebi wami uthi hayi le nto yami yase-workshop sekumele lifinde salibopha siyigashe yini masenze njani uthi angiligashe ifinde manje yini nibangana ngeke mfethu uthi mina ne-workshop sekumele kuhlukwane hayi ke mfethu ngalapho ngeke lahle mngane uqinisile phela uqinisile uqinisile kanjani mfethu angeke unethalente mfethu nginethalente ngenza amahlaya khona e-workshop kephi wenza ke e-workshop hey uncle uyayibona usomnyama kanjani le amahlaya wenza workshop uncle mfethu unethalente wena mfethu le yathalente lakufanele manje uyanews lisa phezulu sikubone ngemali singene ngemali mesobona wena uncle mfethu emusuganga mfethu akekho umuntu umuntu okutshela iqiniso mfethu uthi ubheki ukhathele mina yeah sisithanda sami sikhathele mina fanele sikhathana ngine ngibuye ngimnyama njengoba umnyama nje ngicwebezela obucwebezela ngikhazimule njengoba ukhazimula engathi mama awu njalo nje mfethu uqinisile futhi umnyama mfethu adlali ngawo usukhathele mina awufanele akhathana isekuseni yebo ibhantshi awulelo bhantshi emini ibhantshi ilelo bhantshi emini esekuseni ibhantshi ntambama ibhantshi awusubhantshi wena usubhantshi igama lakho ubhantshi uyaziwa uthi leli ihembe nami usekhathele kulwashe awufanele yibo ngigqokisa umuntu omdala ngiyingane uqinisile impela ngimemeze la phezulu mina ngeke ngimlahle mfethu nimane ngiyithola uyacomplain uthi lo silo luhlwezo uzolenzani ukuthole imali khona lapha mfethu hayi ngike ngiyenze umalini mhlawumbe ngiyayenza umalini ngokube u60 rand wena usuwumuntu mfethu owenza amahlaya endaweni ephezulu mfethu musuganga lana mfethu sesifanele sikubona ku TV wena wenza mama endaweni ephezulu mfethu ake musuganga mfethu awuhlwane ngokusho mfethu Ngikhona mfethu sisi. Lokho bebibhizi namhlanje bathi ngithi simabe ngifuna ngalo makudala nje fresh. Kufanele ngishaye wonke engikwenzayo office. Hayi kodwa ngiphathe indaba ezithi sibone why. phela ngoba ngithinte wena nje bengazi ukuthi into engiyidingayo ngizoyithola kwena Ngazi inhloni-ke ohlala indaba ebhizi. kahle sife ngoba ngicela ukuthi simithe nje ngashiya izinto zakho udaba la uncle u-uncle useshintshile lapha kade sebenzela khona workshop yabona sengifuna manje ukuthi abantu bazi ukuthi useshintshile umsebenzi wakho ukuthi useyekile lapha workshop ukuze azokhona ukuthi asole nama-corporate gigs akhona ukuthola mhlawumbe ukuthi kuyavela lapho umabona ukuthi bafuna ama-comedians kanje abayimsebenze kanjani njengoba ungazi nami ukuthi wenza kanjani Ngizo-uncle umubi nayo u-uncle wenzani ukuhlala khona e-workshop Oh, that guy. Oh, ngiyibona nje ephepheni la kuyingento news but angazi ngimbone yena but I think mhlawumbe uzosiza ukuthi angithi uyabona bangicelile ngiyakwazi ukungena ey'ntweni news alakho leli lazi umhlaba wonke nawe nje bawamemeza ngalo nje wonke umuntu uzokwazi ukuthi uba u-uncle okubekuze uba u-uncle hawu usenzani bazokhona nokumqasha lapho sihle so kahle kahle udinga ukuthi mhlawumbe simprofile sort of into ekanjalo nje ngoba ngiyazi ukuthi wena vele uyabazi nabantu abaningi nama-ideas amaningi yabo but uyazi ukuthi like to build an artist or comedian
ngeke ube into nje eyenza usuku olulodwa uzothatha isikhathi. Yazi nenento akabe kude entweni leyo kuba MC. Really? Hayibo ngiyakutshela Ikuphi khona la usakhona uhlelo sakho? hayi bengakabikho manje ngithi phela ngizokusukubala lapha kwi-profile izidala zenzayo yini usiyangitshela Uyaphushwa ne? usiyayithola imisebenzi hayi kumele benze njalo kumele ushaye Cha ithanda le ndoda ne? phela phela sonke sibe ngcono sibe right kodwa into engishoyo No, sizomaka. Ngoba nathi Sengithembele ekugcineni siwaphatha njengento enews ukuthi simsusela lapha sambeka lapha phezulu esithole. No, akuyona into enkinga leyo. hayi ngiyabonga kakhulu sihlukane Ayindaba uncle mfethu hayi. Yini ithini manje? Ayamhlukumeza futhi ephekela. Naziya, ngangitheni? Ngani mfethu? Angashongo ukuthi le ndaba ka-Happy Girl no-Uncle ngeke iphelele ndawo. Ya. Njenge-out kuvuma kanjani ukudonswa ngekhali udonsa ithekeni? Utonso bani mfethu? U-Happy Girl, Eyahlanya. ngiyakutshela. Ayikho lonto. Ungangenzi isilima bheki. U-Happy Girl mfethu beno uncle bayathandana mfethu. Bheki, ungavuma kanjani ukuthi uthathwe ingane entuzumu uyokudlalisa efletini? Ngoba uyamthanda mfethu. Mina nawe siyazi inkinga kaNkele, akazwani namanzi. Oqala lo. Yakho. Uhlula ukugeza indishi ingangana lapha khona amabhavu khona oshawa lapha. Wena ngathi unomona. Uhamba ngenyawo lo muntu unamantsente uyodabula amashidi efletini. Ngeke ayimele Happy Girl leyo. Uthatha inkrayitheka nje uthatha inkinga uyilethe endlini. Wena musukuhlanya. Lo mjide uthi unetalent lo mjide mfethu. Uba, Uncle. Ya. Nithelent lana. Lo mjide bathi usungule abantu abaningi abangawazi uactor mfethu. Khuluma umpetho bheka umpetho lento yoshoyo. Ubapha abantu abasungulile. Wena. Lo muntu unetalent mfethu. Talent lokwenza. Loku-actor. Actor bangena. Ewokusho njani uncle? Uku-actor lokho. Ukwenzani? Sazi ama-actor thina. Wena uthi uku-actor lokho. Ukuma ushiswe yilanga. Lishisa ilanga ugqoka iblazer. I-uniform. Usagqoka nevest. Iblazer. Iyona uniform. Limnyama futhi le blazer lidonsa ukushisa nomplasela. Uhamba ngeenyawo, uyamemeza. Bheka italent leli. Ngashibilika. Benginqama italent. Ilona talent lelo lo mjide mfethu. Khuluma umpetho bheka manje. Nakho talent la. Fuzwe bonke abantu abamkopelayo nabo ingqondo zabo ithatha kancane ongqonjwana. Yazi mfethu into engiyibonayo yini kule ngane kuso Happy Girl. Ithatha ukuthi yona iphezulu isentweni yabo. Ifuna manje angazi kwenzakaleni ngoba yona iphezulu. U-Happy Girl uchoma kufanele, mina ngiyamncoma. Uchoma kufanele mfethu yazi ngobani? Ya. Uma usestandardini sa Happy Girl. Ufanele mfethu uchoma ngoba unayo backup uyakwazi ukuyibackup yonke into oyenzayo. Lalela mfethu. U-uncle uzobackup ngani? Uyindoda ukhokhelwa i-rent awusho. Ubhala malini ngawo? Ngibhala 150. 150. Ya. 150. Ya ngibhala 150. U-uncle ubhala malini usuku lonke? 50 rand. Uthi mhlawumbe ubhala 50 rand. Kwesinye isikhathi uthi less mhlawumbe 40. Hayi wena hayi. Ungenzani ngaleyo mali? Mfethu ziningi izinto ongazenza mfethu. Ngo-40 rand? Ana ungathi usisangene yazi nifuzene nalo bhuti wakho. Niyahlanya nini? Cabanga njengomjida mfethu ugqoka kanjani ngo-40 rand? Lutho. Kodwa mfethu lo muntu unetalent eningi kakhulu. Ngeke mfethu lo muntu uyaxathuka. Uhleze egqoka iblazer elilodwa. Liwashwa nini? Umplasela uzuphuphile umplasela manje uhamba ngeenyawo. Ithwasa lela ngiyakutshela usangene wankele wena. Lo muntu mfethu uHappy Girl mfethu inkinga emshaya iyodwa mfethu. Ufuna ukuthi ngoba yena ephezulu uuncle engaphansi kwakhe bese amphatha akusebenza kanjani. Usayibuza namanje uthi ephezulu kangaka uHappy Girl wayiboneni kule situnqo so-uncle. Ngiyakutshela mina bona uHappy Girl futhi uwenza i-research wathola ukuthi u-uncle unamafa. Mhlawumbe ugaqelela amafa. Bangenjalo u-uncle uyaloya ngeke futhi usunga ngesibhamu esinje sentombi. Le ngane mfethu iyambona uuncle ukuthi uyi-artist. Yabona ingasebenza no-uncle. Akho artist lapha leki artist engilazeli hamba ngeenyawo. Lisenzani ilima bheki manje. Ucreative lo muntu Yazini bese sizongicasula-ke lento. Asisakwazi ukuthi uxoxa ngeingane. Ngazi kodwa ngizokutshela futhi ngiyingane. angifune ngani mfethu.
Hayi. Ikhona-ke la malume sesifikile. Mfana. Sesizokwehla nje uthi uphumula nawe ulinyanga. Sentabeni yase-Eden phela la. Ha. Hayi womshana. Mina ngiphuma phi mshana? Oh. No ngiyafika manje la endlini phumuko la ndumalume. Yazi ukuthi ngenze njani? Ngizochecka manje ama-emails ami. Hayi boye malume, hayi malume uzobulala imoto izofa Nkosi yami. Mshana ngithi ngiyaphuma phumeki la. Uyavula isicapha kanje ubuni kungene kahle nje eqaleni uvula isicapha malume siyaphuma. Ngingazi impela lemlingweni sihamba imoto shi. Uyavuleka ngaphi vuleka ngaphi vuleka mina ngisekonya imoto yami kodwa malume isicapha leso sivula kahle.